Ngibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Baningi-ke abebebuza kuma-comment bebuza-ke imibuzo engafani. Ngizolokhu ngiphendula nje ividiyo ngiyifake ku-YouTube. Uma kuyukuthi-ke nawe ubukhona umbuzo obuzile, phuthuma ku-YouTube uzofica-ke impendulo yakho isikhona. Kunomuntu nje obuzile uthe yena unokuphupha ebulala noma edubula noma egwaza ebulala abantu ephusheni. Lokho okuyinto engekho yinhle neze. Kodwa mlaleli, uzokwazi kabanzi ukuthi lokho kubika ukuthini. Ukubulala umuntu kuchaza ukuthi kunento enkulu engakuphethe kahle. Leli phupho liveza ukungaphatheki kahle kwakho emoyeni. Kungenzeka kube ukuphupha ubulala umuntu ngesibhamu, ukuphupha ubulala umuntu ngommese, ukuphupha umgwaza umuntu, ukuphupha umshaya aze afe impela inkosi. Noma ukuphupha nilwa umshaye kube ukuthi-ke uphuma igazi noma aze afe noma alimale noma-ke ungene enkingeni ngenxa yokuthi niyaxabana, niyalwa, niyadubulana, niyagwazana. Ngicabanga ukuthi-ke lo ubuzile usephendulekile. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel bengicela phela ukuthi ushaye subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa ukuthi-ke ubone ukuthi iphupho ozolibuza kwi-comment section mhla sengibuya ngevidiyo lizongena-ke notification efonini yakho ukuthi sebepostile lapha kwisichaza amaphupho channel. Ungacela-ke nohleli nabo ukuthi besubscribe ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ukuthi amaphupho abika ukuthini empilweni zabo. Ku-TikTok siyatholakala, i-channel yethu ithi sichaza amaphupho. Ku-YouTube i-channel yethu ithi sichaza amaphupho. Ningangi-inboxa ku-TikTok nicela inamba, ngizoninika nisi-WhatsApp njalo ku-WhatsApp ekuseni uma niphupha.